Isimo engibhekene naso nginenkinga nje la esikhwameni samadoda. Yebo. Sivuvukele. Yabo mawusithinta ngazi ukuthi kunamanzi phakathi. Kodwa ey'bhedlela uma bengifaka esikenini ayamanzi abawaboni. Awekho amanzi abawabonayo. Yonke into nje iyasebenza kahle. Kuphela nje ukuthi kuvuvukele lento mayiqala. Ungathanda ukusivezela phezulu mhlambe? Ayikho inkinga mhlawumbe ngisukume. Ngama kala. South Africa siyabingelela namhlanje uLesithathu mhla ka-2 October 2024. Sibingela ke singaphi endaweni yaseNanda la sikhona ematendeni kasi ngisho njengoba ngiyayazi le ndawo ngeke ngafunda nakuyona ngisakhula la ngaphakathi number 7. South Africa sizozendlala kuna namhlanje nasesizweni sonke nasemhlabeni wonke jikelele kongaba nosizo ludaba esiza ngalo. Aludlu udaba esize ngalo sizocela usizo kunini South Africa nakona wonke umuntu ophilayo ongaba nolwazi. La sizobona umfowethu lo ohlele eduze kwami. Uma nimbona njengomuntu njengazothi konke kuhamba kahle kanti akuhambi kahle. Isimo abhekene naso unesifo selumbu lesi abathi ngesizulu isende. Angilazi elinye igama lesiZulu ukuthi libizwa ukuthiwa yini, but ke akusona lesi sende esijwayelekile. Lesi ngiyaqala ukuthi ngisibone ngamehlo ngathi ngangabona mhlawumbe emaphepheni dalo kukhona umuntu owaye nesimo esifana nesakhe, but ke mina personally ngiyaqala ukubona into kanje ngamehlo. Umfowethu ke uzochaza ukuthi ubani nokuthi kwenzakalani. Mntaka baba ngiyakubingelela bese. Ngiyabingelela bhuti njani? Ngiyaphila bese. Mina ngumduduzo wamkhonazi. Hayi mina igama nguNtando wakamhlongo. Yebo mfethu, kwenzakalani bafuna kusibisiwe la siyabona nesimo ophila ngaphansi kwaso. Bhuti njengoba nje ubekile ngibingelele nababukeli ekhaya. Isimo engibhekene naso nginenkinga nje la esikhwameni samadoda. Yebo. Sivuvukele. Yabo mawusithinta ngazi ukuthi kunamanzi phakathi. Kodwa ey'bhedlela uma bengifaka esikenini ayamanzi abawaboni. Awekho amanzi abawabonayo. Yonke into nje iyasebenza kahle. Kuphela nje ukuthi kuvuvukele lento mayiqala ngaqala nje bengihlushwa amathumbu kakhulu. Livele la ngiphuza amaphilisi linyamalale livele la lagcina ke engazi ukuthi selivela khona esikhwameni lesendoda. Leli ke lavela esikhwameni sendoda ke kwaba yilona leli elenza ukuthi ngibe kulesimo engikusona ke namhlanje. Sekukhathi ngalani lento ikuphethe nje benkulu kangaka? Iminyaka mangaphosisi nje isiyisithupha iminyaka ibhedlela ngihambile nabantu besintu kodwa nje ngisabhekene nayo lenkinga namhlanje. Zithini ibhedlela bathini abalaphi besintu? Esibhedlela ke la ngaqala khona ngaqala nje kudokotela. Khona udokotela kuthiwa uDlamini obela ngaseDube Village. Mangifika kudokotela ibuka nje lento athi hayi engazuthi la ihydrocell mayesho angidlulisele kephi eKing Edward base nje bazofike bavula imbobo encane bampompa amanzi. Angifike eKing Edward mangifike eKing Edward udokotela athi angikwazi ngitane ngisuke ngipompe ngingabhekanga phakathi. Mayethi uyabheka phakathi hayi lamanzi akufanele bampompa wekho. Ngagcina ke sengumuntu ke osedluliselwa ke kulo dokotela naye lo dokotela axakeke ngidlulisele komunye na udokotela ngoba nje ibhedlela ngihambile kakhulu. Ngasuka khona nje la eKing Edward ngadluliselwa eChilfalbert Luthuli. Mangiqeda khona lapho kuthi khona lesinye ngisikhohlwayo esikhona nje la eThekwini nasisibhedlela. Nasebhara eGoli ngaya khona hayi
bayahluleka ukungitshela ukuthi inkinga yini. Into nje esaxabana nabo ukuthi sebefuna ukungisika. Bathi bazokusikana Isikhwama. amasende. Basisike nje njengoba sisikhulu nje basisike khona bezovula babone phakathi ukuthi yini. Kanti imshini leya abakwazi ukubona ngayo ngaphakathi. Mabesho bona bathi akucaci. Manje mina kwangithusa lokho bhuti. Ngamanye mase besibazongidabula nakhona inkinga yabo abayazi ukuthi ikuphi nendawo cause mina nje la kuyasebenza yonke into. Nendo kuyavuka. Iyavuka into. Kodwa nje lento nje inkulu. Nginobomvu nje beyajuza khona kuleli thumbu lele ngilisho. Kunembobo nje evulekile. Mawuyibheka lembobo ayisona isilonda engazi ukuthi mhlambe ungazi usixebule kanje. Kuyimbobo nje iyona ke kuphuma ubomvu ke lapha. Hlezi nje ngikhama ubomvu ngaso sonke isikhathi. Manje uyakwazi ukwabamba nothi ngaphambili. Hayi noma ngijwayela nje ukuthi ngilale kanje ngocela. Hayi ngikwazi ukwenza into yami. Mana ke mfethu. Asikhulume nje iqiniso njengabantu besilisa. Lento engiyibuka la akona into yesilungu. Into yesintu le. Yikho ngithe nje ngathi ilumbo leli. Ekuhambeni kwakho mntaka baba. Yebo. Ngoba silwa nempilo njengamanje. Ukuthi ukwazi ukusisakala. Yebo. Abanye abantu ngeke bakwenzele lutho mhlambe obaziyo mhlambe abahleba ngawe emakhoneni ngeke bakwenzele lutho silande nempilo njengamanje. Ohambeni lakho obulihamba. Uyazi la buhamba unqantula khona ngithi yabo. Ungayibuyisa imemory uthena 6 into ikuphethe. Yebo. Kubantu odlule kubona. Ngayi imemory yabuya yona kodwa bhuti uyabona nje mangitshelwa kulaba besintu bayiphika ke le ukuthi ngiyithole kumuntu wesifazane. Bathi uyithole. Bathi lento ngayeqa nje ekhaya egcekeni. Ilumbo. Nje kwakufanele lento kube sengathi iyangishaya nje ngishawe stroke bese ngiyashona. Uyabakhola labo bantu labo lapho. Yabona bhuti lento le angiyazi. Into nje engingayazi kodwa ngike ngithathe kulokho kubantu abangitshelayo bese mhlawumbe mase ngingedwa ngithi ukubuka ngike ngisole nami impela ukuthi hayi engathi baqinisile. Okay. Angisho nami ukuthi bakhuluma ngiyakuzwa. But uma bekwazi ukubona ukuthi uyeqile bahlulene ukuthi bayilaphi. Uma bekwazi ukubona basuke bathi inzima. Bathi ayilula. Yabo abanye bavetane bangifuna imali enkulu engingenazo yabo. Yabo ongitshela nje ukuthi engayilapha uvetana ngifuna imali enkulu. Bathi malini? Omunye nje wake wathi 16,000 wathi kodwa ngangehlisela kubo 12,000. Nomelapha angazi nothi umelapha noma ubani ola ngaphesheya. Ukhona umfethu amsiza obe nenkinga naye. Yonke lokho ukuthi naye wathola ngokwembatha. Kulokho nami ngazibonela ngosimo ngoba behlala enenkinga lo mfethu yabo. Wachathwa khona la angazi kuna lemizi ngala but ke ngizomfoyela sela lo mfethu ngizoyenza ikhola ngithi yabo hopefully uthi alibamba ucingo. South Africa wakhipha itshe la mfethu. Kwaphuma itshe la ngaphambili. Lento engikhuluma ngakona manga ngiyafunga unyazi phezulandi. Ukhona futhi uhlala ngala ngaphesheya asekhamenzi. Ngahamba nami ngolibona itshe lingaka ongashaya umuntu alima elimnyama itshe. Ongazi ukuthi yilahle. Yabo wachathiswa khona la. Uma lapho ndabuka ngazi noma uthile esehluleke naye waqeda esambe kwaphela imali. Ekhala nje ngesisina ngathola nomfazi womuntu naye wazi umfazi onentombi wathola le ilumba. Kodwa njengamanje ukhona uyaphila. But before mhlambe esiqede ngizoye ngiyenza ikhole ngithi ngimbuza ngento engimbuza wona mhlambe uzokwazi ukuthi naye akhombe la ngakhomba khona mhlambe ngoba lo muntu ongathi umakhona weni khona ngala owamsiza. Ngithi wakhomba ngapha impela mangaphosisi. Mfethu South Africa lento ephethe lo mfethu
Singaka isikhwama ngiyalinganisa ya impela singaka bafethu isikhwama nizombona mase sukumile angiyazi akukholakala yabo singaka isikhwama sakhe yabo silwa nempilo ukuthi athole usizo njengamanje imali asinayo South Africa ayikho imali ukuthi mhlawumbe ukuthi angakwazi ukuthi akhokhele abalaphi bendabuko sesidla nje umphefumulo wakhe kuphela ukuthi akwazi ukuthi athole usizo alaphele kulowo ongakwazi ukuthi avele mfethu ngiyaphinda futhi ngibela kuleyo ukuthi masi indlela ohambe kuyona ngoba kuyenzeka uhlangane nomuntu esimame ushaya kahlamba nakazi noma ucushiwe udlule awukazi ukucabanga kulokho intombi zakho mhlawumbe noma intombi yakho kwadlula ngaso sikhathi futhi ukuthi umuntu wesifazane othanda naye ngeke uzumazi yabo angisho ukuthini kodwa angikazi ngilale nomuntu oshadile not oshadile ngisho ukuthi kuyenzeka ukuthi nginentombi bese mina ngiyifaka ilumba ngiyixoxa lokho ngiyakuzwa but manje ukuthi angeke ngazi angifuni uqhamanga angazi ngoba ucansi ngilenzile kodwa ngeke ngize ngikutshele mhlawumbe ukuthi kungenzeka ukuthi ngayithola lapha yabo kodwa nje abantu esengeke ngahlangana nabo ngiyabazi bayangazi nami futhi esimene ngikusona yabo nginanoma wengane ke nje futhi busakhona empilweni yakho na hayi empilweni akasekho kodwa nje umuntu esimama sakhona no ulodwa nje uma wengane asisathandani lokho ukuthi mhlawumbe sesine relationship yabo kodwa nje siyazwana nje yona ingane ingakanani isikhulile nje ya 2016 uma ibuka lesimo akakazi kwenzakalani uyaba nemibuzo wena bhuti yabo imibuzo nami ngizame ngendlela mhlawumbe ngingamphendula ngayo ukuthi mhlawumbe angagcine senake yona kakhulu ngoba yabo angifuni mhlawumbe lento naye ibe umthwalo kuyena yabo kodwa nje yena uyangivakashela uyangazi ukuthi ngubaba wakhe siyaxoxa nje kuyaba mnandi ayilumi le yabo njengamanje njoba nje kade ngikhala ngeenhlungu kunenhlungu ekhona khambe lezi inhlungu iphele kulume uma sekuluma suwe sekuphuma ubomvu ke lapho komhlophe obumhlophe nje obunephunga ngazi uyitshela ukuthi mhlawumbe sengiyimoshele nje manje ukuthi mhlawumbe kuyenzeka kuyachuza yini ubopha ngani noma bhandisho ubopha ngani noma maye lento le cha nje anginabhandishi lento futhi yabo ngeke ngize ngiyazi masefuna ukuchuza iyayitshuzela nje ngesikhazayo mina nje ngibe sengiyilekelela ke mase sichuzile usakwazi kodwa ukuhamba nje mhlawumbe ohlangana nabantu noma mhlawumbe emadrobheni noma wenze incomplete ngiyahamba anginankinga ngiyahamba ngoba nje ngisho mangiye eDube village ngiyaya nala ngasekhaya ngiyawalka bakhona abafowethu engihlala nabo yabo nje abangicwasi ngiyahamba nje impilo yona iyazameka noma kunzima ngoba yabo kwesinye isikhathi unokuhlangana withani eqhamuke nje abantu mhlawumbe abangakaze bangibone yabo sebeyongibuka ke yabo abanye abantu baze bahluleke nokuthi mhlawumbe bangangikhombisi yabo ngoba manje bavitane baze ngize ngibabone sebakhuluma ngami ke izoyona nje ama challenges engihlangabezana nawo la kufanele mfowethu iyethusa lento ngathi ngoba nomuntu oqala ukuyibona njengoba nami nje ngithukile ukuthi yabona nje ngiyaqala into ukuyibona amehlo into kanje yabo ngingasazi nje sisende mhlawumbe sesibe ngangesibhakela mhlawumbe kuthiwa umuntu yabo uphethwe isisende kodwa ke lokho kangaka mfowethu kuyethusa ukuthi inhloboni yesifo noma yelumbo leli nowalenza ke mhlawumbe angeke mhlawumbe uNkulunkulu athinte kunembeza wakhe akwazi ukuthi afike kuza akakhothe lezo nsizwa akhothisa zona mhlawumbe ukwazi ukuthi uphile ngithandaza nje impela manje mhlawumbe kukhona lo engamona body yabo mhlawumbe angivezele ukuthi hayi nakho lawa ngona khona ngixolise yabo ngicela mfethu ukhulume la kulo owenzile lento le impilo yami nje besinzima kanje ngiyacela mhlambe kube khona indlela engenzeka ngayo ukuthi mhlambe ilungiseke lento lena ngoba manje ngakwelami icala kunzima
yabo ngisesigwebeni engingasazi ukuthi sizongithatha iminyaka emingakanani nokuthi iqala lami kwakuyini. Lento nje ngiyibone nje isiyenzeka, kwashintsha impilo, kwaphela imisebenzi, impilo yami nje yajika, ngisho nanomndeni impela wasuka eduzane kwami. Yabo ngayibona ngingedwa. Okay. Ungathanda ukuzivezela phezulu mhlambe? Ayikho inkinga, mhlawumbe ngisukume. Ngihamba kala. South Africa njengoba nibona-ke nje nangu mfethu, yabo. Yabo. South Africa njengoba nibona akulona idolo leli, yabo. Njengoba nibona nje nakho bafethu, yabo. But ke ngenxa yokuthi ke South Africa sekwaba khona izikeshi eziningi ezidlalwayo uma ngabe kulezi zinto zokushutha lezi. Siyazi mhlawumbe kwabanye sesebasha ebusweni babo mhlawumbe ukuthi ithweleni yobani abangasazi. Inkinga esibhekana nazo sidiyana inkinga zabantu ezangempela ezama real issues. Asidlali la. Yabo, umfowethu isikhwama lesi sobudoda bakhe lesonke lesisibonayo la. Angazi ke mhlawumbe noma abantu bazofanele ukuthiwa khumula sibone yoba kanje ngiyazi khona abadawuthayo mhlawumbe ngoba sidinga usizo la kunoma ngabe ubani ongaba nosizo South Africa. Sidinga usizo. But ke ngoba phela kuyashuthwa angazi noma mhlawumbe ngabe ngiyona into mhlawumbe ngicela mfethu babona abantu iRed isimo esibhekene naso ukuthi nasi isimo esibhekene nomfethu noma mhlawumbe ke ku wrong noma ku right. Angazi team seniyasixolela ngane zakwethu ke akusona isikesh ngoba ngiyazi khona abantu abanembuzo ukuthi hayi mhlawumbe kuyadlalwa khona into efihliwe efakiwe lapha. Sona njengoba ubona ngisabo ngiyathinta la, ngiyathinteka nje ngikwazi ukuthi ngisithinte inhlunga zekho. Yebo mfethu. Ngoba nasi yiso nasi Amasende la mfethu. Yiwo nje bhuti yabo. Yiyo la. Kuvuvukele zona inhlamvu zamasende impela. Cha, inhlamvu i-right. Odokotela eskenini sabo mabebheka inhlamvu i-right ayinalutho. Ngoba nje yonke into iyasebenza. Kukhukhumala ini isikhwama? Isikhwama nje lesi ngoba omunye udokotela ngendlela aze yathi mhlambe uyibona ngaye wazi wathi mhlambe ngazothi isikhumba sidibhalkile. Yabo nje mhlambe esinye phezulu kwesinye. Shembe fethu angazi yabona nje South Africa angazi yabo. Manje ubomvu bese phuma yini? Not ngemuva. Cha ngiyasho nje basifika kade ngizogcina ukhala ngenhlungu laphansi yabo ukuthi ucela ukhala phansi. Makuthi mhlawumbe ubomvu busakhala busakheka. Ngeke ngizwe inhlungu ke njengoba ngizizwa nje manje busakheka busazophuma. Okay, awuwalk mfethu mhlawumbe sibone iwalk yakho mawuthi yabo. South Africa nje banibona nje ukuhamba kwakho mfethu yabo nasi inhlamvu zabo. Isikhwama lesi yabo so budoda bakhe. Nasi bafana. Kulabo abangafisa abafethu ukuzolekelela, kulabo abangafisa ngempela ukulekelela. Baba inamba ucingo nalo mfethu? Yebo. Ngicela mfethu uyibize inamba yakho. Willing ukuthi sishiye inamba yakho? Hayi inkinga mfethu. Okay mfethu ngicela mfethu ukuthi uyishiye inamba yakho ukuze bezokwazi ukuthi nabakuthinte direct bangalokho bevaya mhlambe ngathi. Hayi inamba ethi 069 74 63 694 069 74 63 694. Bazocela bani lo phone leyo? Igama nje ngoNtando isibongo ngwakamhlongo. South Africa sizane nangu ubhebhe. Niyazazi ke nezithakazelo zabo bathi babhebhela umuntu etsheni laze laqhephuka. Izithakazelo zende zobhebhe yabo. Sizane ngane zakwethu nangu njomani sizane ngane zakwethu sizane kobuhlungu mase kunje. Akumnandi nami nje levela shwabana la ngena ngaphakathi nalela mina elincane uwethuka. Mfethu. uNkulunkulu abe nawe mntaka baba.
Inkosi yami sikubusise nawe bhuti. Ngiyacela mfethu uNkulunkulu uthabe nawe kulesi simo mfethu. Amveze mfethu umuntu ozokwazi ukuthi akulaphe kulesi simo, ongakwazi ukuthi-ke akulekelele mfethu. Sikubone ubuyela mfethu esimeni sethu nawe ufane nabantu bonke mfethu, impilo ikwazi ukuqhubeka iye phambili. Iphupho nje leli engiliphupha amehla amalanga wonke bhuti, nami yabo nje ukuthi ngeke ngibuyele kuleya mpilo le bengiyiphila. Nami nje njengoba nginendodana ngiyafisa idlala ngisho ibhola ngaze ngiyibheke egroundini lapha idlala ngoba manje nginqena amehla abantu yabo. Kanje ngiyafisa impela ukuthi ngibe khona nami empilweni yakhe njengoba nami yabo ngakhulu baba washesha wangishiya yabo. Manje nami bengifisa ukuthi ngibe khona empilweni nendodana yami. Kona ikhona yona kodwa manje akwanele. Ngoba manje sigcina la endlini naye. Asikwazi ukuthi siphume sibuke ubuhle bomhlaba athole nawe isifunda angasithola kumina sihamba la endleleni. Akwenzeki lokho, sigcina nje la endlini ngokubuka uPopayi dlala ama game. Bengithe ngizofona South Africa ngaze ngikhohle, ngifonele le insizwe engisho ukuthi ngasifica la mina ngalibona itshe ngosi itshe liphuma la ngaphambili. Nami into engangayikholwa uma ngikhumbula kahle yabo uthi impela sondela futhi singabe sihlahlela phansi ngakumisa mfethu ngoba mhlambe lento ayisindi mfethu. Iyasinda yona bhuti. Ngoba ukuma isikhathi eside ngihambe ngikhathale ngoba nakhona noma ngikwazi ukuhamba uhambo olude mhlambe wena mali kuthatha u30 minutes mina azongithatha i-hour. Ngicela ukwenza le call South Africa yabo sibuze lo mfethu lo. Makandeveli. Njani? Nikhona mfethu njani? Ngiyaphila mfethu. Mfethu awungisize la mfethu. Siyashutha la mfethu yabo. Ngoba ngifaka ocingweni yabo noma ngifuni ukubiza igama lakho vele yabo. Nginomfethu ola yabo esizombona mfethu la ngase number 7 esikoleni. Mfethu unesifo sesisende. Not lesijwayelekile mfethu yabo. Isende la kuyena bese singangesiso sembuzi. So ngithi mina ngiyamtshela ngithi kunomfethu okade egula naye nesifo yabo. Kodwa nami engakholwanga mhla elapheka nawe engasazi kodwa waza wafika wangikhombisa itshe lapha ngaphambili. Mfethu. Umxoxele mfethu yabo. Sawubona bhuti. Unjani bhuti? Ngikhona bhuti uNtando lo wakamhlongo la kaBhinga sa number 7. Okay mfethu. Hayi ngiyeza Ntando. Nami ilento yangiphatha Ntando ngangazi ngichama nje bavula bajama umchamo nje kimi yabo. Bangaphuma ngishicutsi kodwa ngibhisiwe ukuchama kodwa ngaphuma ngishicutsi. Wathatha isikhathi ndiqala ukwenzeka yenzeka ngabo 7 ekuseni. Ngaze ngayo ngojozwa eMagandi ngabo 3 ntambama. Umchamo lokugcwele la. Awuphumi. Chama ngepipe ke ngibhokozile, chama ngepipe mhlambe 2 years. Ngase iya King Edwards. Ngoba ngenzela ukuthi idate yami yayikude uthi ngizunzoya lapha eSenators la yelusha khona le. Hayi wathi umuntu lela ngeKing Edwards bazofike basheshe King Edwards. Ngoba le date yami yakizofika sengifile laseMagandi ayikude kakhulu. Hayi ngihamba ngalapha eKing Edwards lapha kade ngihlala eMayville lapha. Ngizibelo abangibhukhela ke khona silethe idate esheshayo. Abangilapha nje mfethu ngicela nje yade ngasi. Mina le yami ke bhuti umchamo nje uyaphuma ngendlela enormal. Naye ubafo uyasukuma. Inhlamvu nazo phakathi ngiyazizwa nje mangithinta ngeke ngizizwe.
kodwa nje inkinga ukuthi nje inkuluke nje bese ilibile nje ikhala ubomvu obunukayo obunephunga nje impela elimbi. Hayi wona mfethu into engachuza ngayo lonto yenziwe Senedens. Esenedens-ke ila ngigcine khona nduna la bagcine bengitshela khona ukuthi hayi ayikho indlela abangangisiza ngayo. Sengiphuma khona koMagandi, koKing Edward, koChilford Luthuli. Esenedens nje kuwo lo nyaka ila ngigcine khona udokotela nje wangitshela impela wathi hayi I'm sorry, there's nothing I can do for you. Hayi mfethu angazi nje yona Senedens la mina ngasika khona. Awubheke bese ngiphambanisa mina nababoya ukunikeza imbiza. Itshe lapho umaphi igende esibhedlela? Ya la kisho esibhedlela. Namanje lisakhona mfethu? Hayi ngiboni. Hey mfethu. No, kulungile mfethu ngiyabonga mntababa mfethu yabo. Ake sizame mfethu uhambo lensizwa. Okay mfethu, okay baba. Okay. Njengoba ndilethezwa nje isho mfethu naye kwakuyilombo ngizabona lo shonto selichaza ukuthi lemphethe kanjani. Ngoba naye yabo indlela asho ngayo nami ngike ngatshela ukuthi esibhedlela bayo makuthi ngikusizo ngiyalithola kulabantu besintu. Esibhedlela kona biyobe sebeshaya amathasha apho. Njengoba nami angizwa kahle ukuthi namhlanje ayimina ongazwangani kahle naye khona la aqala khona bese ke ilokhuzane base sebelikhipha esibhedlela. Ngoba ikhona ubaba ayemhamba lokho ecebenzisa imbiza yakhe esingazi mina mhlawumbe liyazi yakhanda ukuthi lento izibe yijeni ngoba nami ngadrive impela ngaze ngofika kuyona fika ngomthela imnyama itshe lile wathi Ferdinand liphuma ngaphakathi kumina. Ngoba nje owangitshela nje washo ukuthi hayi isibhedlela ngesikusize lafana uyosizwa ulokhuzane lokhu kwesintu kodwa esibhedlela bayokusiza ekugcineni mase kufanele angazi kube khona ekufanele bakusike ngoba manje shuthi njoba isikhumba sesinwebeke kanje ngeke kusaba lula ukuthi sibuyele. Kodwa lokho kufanele kwenzeke mase silashiwe lento. Eish mfethu. No, mfethu siyabonga mfethu ukuthi usilenze ngodaba lakho mntababa. Ake sizendlale eSouth Africa sicela. Siphaphatha eSouth Africa sicela usizo. Mfethu siyabonga. Kubonga mina nduna. Yebo, South Africa niyalizwa ke udaba esize ngalo lo mfethu sizombona nangumfethu wakanjomani. Kubuhlungu bafethu, kubuhlungu ingane umuntu mangabe egula ngalolu hlobo likanje. Nakulabo ke inkosi abasebenzisa ke zezizulu ucupha abantu besifazane nabo kodwa ke basuke bethi bayabiya mhlawumbe bebela amakhosikazi abo. Umbuzo engiyibuze wona mina ukuthi uma kuthe uyacupha mhlawumbe kumuntu wakho ngoba uthi uyabiya ukuthi uyabiya ukholwe into njengalezo bese uvela usheshe uyadlula emhlabeni wena. Ingane ke yomuntu ufuneka ingaqhubeki nempilo. Uma isiqhubeka nempilo ingazi ukuthi wena uyifaka lento uyifake yona. Kuba njani? Ngoba phela awusekho wena ihlangana nomuntu alimala umuntu angazi uphuma bheke ngapi. Angeke nixoxa South Africa ukuthi ngempela esimene sikanjalo kwenziwa njani. Asisho ukuthi abangabiyela abantu besimame kulabo abakhola kulokho abakwenza especially labantu asebelobulile ngoba ilento yabantu abagangayo belala nabakhoza abantu ngempela ayimukelekile. Ayimukele ngayo yonke indlela ukwazi ukuthi ungasebenza kanzima ulobona unkosikazi bese kuzofika nje ingcanga noma imalasi izofuna ukuthi nje ingene egcekeni lakhe ekhaya yenze noma kanjani. Kwabakhola khona ke bayakwazi ukuthi bayakwenza but ke umbuzo engibuza yilo ukuthi uma uNkulunkulu esheshe wakukhumbula ke kuqala wena usuwenzile noxha kwakho lo ocuphile uhambe emhlabeni umshiye ke lo muntu omshiyayo impilo iba njani uma ngabe ukuthi mhlawumbe nisakhola usikweni lokuthi ke ekhaya mhlawumbe unkosikazi uyangena abafowenu uma bemngena ke nabo abafowenu kulona oxhaka wakho kwenzakalani mhlawumbe kama sengobona kuma comment mhlawumbe kubantu abangakwazi ukusiluleka nokuphendula mhlawumbe kulento nami ngicabanga ukuthi kumiswana nesimese njengalezo. South Africa siyabonga nisale kahle emakhaya.